Khathele sifika nje emsebenzini sewuMonday. Sihlunjani? SewuMonday, yazi akashaya nje no2. Kodwa sesivoveke. Akuyona when I grow up yami le. Yazi sihla kuyona when I grow up yami le. Angaze nje ngicabange nje. When I grow up, akiyo le. Yazi mfowethu yabonga sihle Nkosi yami. Sawubona. Kuhamba kanjani? Hey, yabonga sihle. I'm trying to get back my energy. Yabona nje, hey. Sekumele vele siphathe imehlane emsebenzini. Ayikho phela nto. Uyazi mfowethu, hey. Noma ungafana nesimehlana nje. Uzimulo kusithi isimehlana kabili kathathu uthi. Mhlambe khona ukuhle okungavela. Ngempela futhi. Ngoba impilweni esiphilayo. Bambolo. Don't very ekhona le phezulu. Unomsindo. Yo. Sure. Yebo, hawu bakithi. Dani benza uthenga imoto nganza kwethu, please. Ufanele udumo. Ekuseni emini nasebusuku njalo ingeyakho indlela. Ekuseni emini nasebusuku njalo. I'm still getting my energy back, don't worry. Ebusuku njalo. Ngifakela baba. Angifikile ngapha.
I am good. How are you? Ngiyaphila njani kanza kwethu? Bakithi sanibonani. Sanibonani uyabingelela uMadlika. It's a beautiful morning. Ilight iyabheda namhlanje. Sorry. Bakithi nganza wethu ngicela abafuna imoto namhlanje. Namhlanje sikhuluma cars. Impilo idinga inipho. Namhlanje sikhuluma nabantu abafuna imoto namhlanje. So if you are interested in purchasing a car, like hard. Good morning, China. What's happening, China? Oh, yeah, beautiful, what type of car? Any car, it's any car that you want. We sell it here. Before ngi choose before ngi. Hi. How are you? From PH. Jolagazi, come on. How are you? See, I'm getting quantum. Ungesabi. Letha amaphepha aphethe la. Sikuthola lemon. Ikhona venue. So if we self-employed udinga ukuthi wenze malini in order to qualify for a car. Well, minimum sithi mfethu akubo 20,000, yabo. You know why? Because imali yakhe isuke divided by 2. You understand? So range yomuntu who is employed sisuke sibuku 7,500 as minimum. Yabo. Then ama requirements lapho mfethu siqale nje ngomuntu nje self-employed. Sisuke sibukela ukuthi number 1 a 6 months bank statement. Yabo. Bese kuba copy ID, copy driver's license, send the application ilokho kuphela. But minimum at least mongenza 18 19 kungconywane yabo siyabo ezite kanjalo 18 19 20 kuhle lapho. So if you are working sibuku 3 months pay slip, 3 months bank statement, ulokhuzana a driver's license, ID copy, then send ilokhuzana almost the time nanginayo license hayi no akuhluphi yabo. Uma kukhona umuntu wakini who shares the very same surname that you have, omdala ongakuzala ngabo malume noma ubaba omdala, whoever, mother who has a driver's license, you can purchase a car through that particular person. Akuhluphi, you understand? So isn't this possible lezo ngani zakwethu? So if you're interested in purchasing a car, send down a right yabo. Iza egoli ngikutholele ibelwe ay nathi siyaphunyuka. Yabo, read the room. Sikhuluma ngemoto uzokhuluma ngebele. Read the room. Can I also use a sibling as well? Yes, you can.
Yes, you can. We can try. Alright, thank you. Yeah, so nje ungatatazeli mfethu. Nalabo bathi mfethu asizame next month ikhonto engayiboni kahle. Nganza kwethu uyabona ayikho into ekunika direction njenge application. I-application gives you direction of you. It makes you or put you in a position of knowing ukuthi kahle kahle what is required of you. You understand? Yabo umuntu uzothi i-credit score yami incane. Sends application only to find out that you actually qualify for the car. You understand? So asiyenze the application, it helps you then understand. Yabo uyabona le nto engishoyo umuntu let me get my things in order. Yabo although to let me get my things in order, kanti you are in order. The application then determines whether you are getting the car or not. Yeah. Okay, but for konje EJAC comes in manual only. Yes, EJAC T8 comes in manual only. Then yeah, ba T9 kanjalo ke angama automatic nale ngihleli kuyona. Ola dleko kumkani hamba. So yeah, izinto kanjalo nje nganza kwethu. When you speak of cars, please like the page. Like the live, sorry. Yabo. Izinto nje kanjalo nganza kwethu. Ukuthi nje akuhluphi. So yeah, man, whoever needs a car, come through. Not omunye yeah, ngiya afford futhi imoto in terms of my finances, but angazi mfethu ngayishaya yini. Okay, manje mfethu, would you advise one to get a license first then learners? To get a license first then learners. Anguzwa bafuna umbuzo anguthola kahle. Dleka hola tata yona unayo sponono ikhona itata mfethu iTiago, I believe that's what you're saying. I understand lapho engane my brother ninawo ama-polo with round torches. Ipolo njani lelo baba? Ele round torch. Torch so English bawethu. Awuphume lapho uzogibele i-truck yami. Yanokusho. Iphi truck? So yeah, nganza kwethu. Whoever needs a car nje siyasebenza manje. Let's sell some cars, man. Let's deliver some cars to people. You know. Othi ngimoto nje ungesabi. Madleya's got you. Yeah. Polo Vivo amasonda angorun ngemuva. Polo Vivo bafulkhona, yabo. Polo Vivo likhona baf. Polo likhona. But madle okay, but umdala manje nama 7-seater khona yini, and what are the requirements? Ama 7-seater khona mfethu. Ungacheck ukuthi are you employed or self-employed, but let me just explain. Ama 7-seater khona ahlukene kaningi. Kukhona iRumion, which is Toyota, noma iRumion kuya ngokuthi ubiza kanjani, bese kuba khona uErtiga, which is Suzuki, bese khona uRenault Triber, yabona. So akhona mfethu. Okay, so example kanjani in terms of requirements, if you are employed and you earn about after deductions you are left with 7,500 or more, then we can make an application, do an application for you. Yeah, but if you are employed rather, then that's your 3 months pay slip, 3 months bank statement, copy of your ID, copy of your driver's license. Then get who self-employed. Yeah, but sitting on 6 months bank statement, ID copy, driver's license, business share application. You understand? So if you are retired, with a 6 months pay slip, a letter, retire, then yeah, say push a mpahla. Copy of your ID, copy of your driver's license, ngicela imoto ekhokha kancane mfethu. Imoto ekhokha kancane ufuna ukukhokha malini, cash deal udingani, sidinga wena nemali yakho nje kuphela. Yebo, sidinga wena nemali yakho kuphela. Cash deal ufuna lokho. How things they need. Sidinga wena nemali yakho siqedile. Okay, mhlawumbe ngikwenzele nje bafo ukuze owazi imoto ungayithola installment eqala ku 3,500 going up, yabo. If you're self-employed, you still need credit score. Yes, you still do need credit scoring.
Because remember, ukuthi self-employed akusho ukuthi ayikho track history of your credit, meaning uziphathe kanjani in your past accounts. You understand? For a company purchase, what are the requirements? You need 1 director or 3 directors. Uma bonke director of the company benama agama right, then go right kakhulu. We just need the 3 ID copies, 6 months bank statement ye company, the CK ye company. Yeah, uqedile asifune driver's license lapho. But director oyedwa kulaba about 2 or 3 or more unegama elingekho right, mremoveni as a director kwi company for a short while ngoba lisafuna ukupurchase imoto, mremoveni then in apply ngalabo director bakhona. Uma ukuthi nabo banenkinga laba abawu2 noma kusalo yedwa, ba removeni bonke kusalo yedwa director ni apply ngayo, then you guys can reinstate them as directors of the company. Simple as ABC. Yabona. So nje zikhona imoto nganzabesho, zikhona imoto abafuna amabhaki, akhona amabhaki ranging from 410,000, that is your T8 JAC. Yabo. That's your T8 ranging from 410. So per 100,000 you are looking at 2,000 installment. So for imoto eqe 400,000, so it's 2468. So installment wise range yakho is 8,000 rand. You understand? Then again zikhona ama Ertiga, you are looking at number 7-seater, you're looking at 56,000. So it's 246, maximum is 6.5 installments. You understand? So it's doable, good people. Zikhona imoto engaphansi kwalapho, khona ama Toyota Vitz ile encanyana nje. Yabo. So your nice race 210. Yeah. Or 200,000. Oh, we can try and work it out. We told them the Toyota Vitz, the XR. Yeah, bon. Le otimo figure reporting, what manual, what brake, icisha yona. Mouse ufake clutch, mo click clutch, ufake 1 iyaduma. So it's that feature going. Then we have Starlet. We have a Starlet Cross also. That is 356. Yeah. Yeah, that's the XS. So yeah, it's khona imoto. So zikhona imoto, khona abo Cherry, bakhona abo Omoda. Any type of car that you need, it's all. Yeah. I mean, ngifuna imoto automatic na ikhona, ngifuna imoto manual ikhona, you know. So yeah. Let's get it. Let's get it. Asiyithole le imoto ke manje nganzabethu. From bakkie to SUV. Zikhona imoto. It's like ulife ke manje. Right. Kade ngangihamba ngisula Toyota Vitz kuyenzeka ibe automatic. Lutho bafu. Lutho sesingabheka nje kodwa nje lutho ngani yakwethu. Lutho. Lutho. Ngakunika iKia Pickers. Irasta la big zulu uthola kanjani? Okay, manje uchaza ukuthi ngithola kanjani. Nazi kudlula mfethu. Ngizoblocker nje ukuze uzobona ukuthi uthola kanjani. Kalula kanjalo nje cabanga. Auto manual. Any AMT vehicles. Ngichazeleke lapho ngane yakithi AMT le ukhuluma ngayo yini? Yeah, cool. Yeah. Cool. Sure. Yeah, boy. Baba njani? Sikhona. Umthembu. Hayi. Kudumo. Awu, ngizwakala. Hayi ngeke ngayibuka le mpahla yegazi ini installments ala. Lama you are looking at 12 to 13. 12 to 13 because it was 689,000. Oh. Yeah, this is the top of the range. Top of the range kuzona lezi oyibona la uJAC ihanda le
yabona i-144 kilowatts of power i-360 degrees camera, meaning ngoba umlapho noma ngimla iyakwazi ukusibona mo display lapha kwi-screen yabona, with your assisting ABS braking system. Impela ama-seats ke lawo-ke ama-seats amnandi kakhulu because ama-temperature controlled seats, meaning uma kubanda afudumala, uma kufudumala kuyabanda, izinto ey'kanjalo. Iphinde ishaya nge-sunroof-ke lapha phezulu njengoba uyibona, i-4x4 le. Yes. Iyakuchaza le moto, ikhona i-i20. Hayi, Ichaza kakhulu. Ngiyabona nje lawa amanye Yabo wonke lama features owabona la, with your push bar, pull bar, ne top bar leya, qhamuka standard. O diamond cut alloy rims qhamuka standard, o size steps qhamuka kwi standard sakho. Yebo. manje asedini. Siyawenza ama trade-ins kakhulu. Kodwa manje ngisayitha leya moto. In how many years? Hayi nyanga nonyaka kunenyanga. Inenyanga, ingakushaya i-settlement ingakushaya. Ingakushaya i-settlement because uma isanenyanga kunzima kakhulu. Hayi akunzima ngoba ngiyoba ngathi la. Ngeke sentsha kakhulu. Sentsha. Say ukhokha malini lapha? 96. Unless mhlambe mongazama ukuthi ngempela uyayifuna le. Ungabela uye mhlambe uzama ukuyidayisa kuyona i-dealership. Yabo. Or buy cars. Yabo uzama ukuseklisha ngapha, then i-shortfall yakhe izoba incane. Yabo. You know how many Ks? I think it's the service thing. I-Kia leya? Yenza 15,000. Shothi ke mhlambe estimated 17. Yabo 16 ibheke kwa 17. Okay. Yeah, ayisentsha kakhulu kodwa ke phela umuntu uyazi usuyefunani. Wena ungayi-afford installment manje 15,000. 15. Sesingabona. Ngeke. Manje Angikunike lokhu baba. ngemanje nginemoto engamakhwanta amasha engisawathathile. Hayi awucabangisise mntu omdala. Awucabangisise. Alright ngaza bethu. Yeah man, we do have i20, sorry for that. Ngisene customer kanza ngivela semfethu, what is the minimum installment salary do I need with a credit score of, okay, so in minimum a monthly salary you are looking at 7.5 if you are employed. Yes, 7,500. Then your copy of your ID, copy of your driver's license. Yeah, well, with your credit score kanjalo, that's good man. We can do the application today, get the car tomorrow to qualify for a Suzuki Front. Bala cool low comfort. Bala cool lungile, sorry. Bala cool. More good to finish Suzuki Fronts, but I do have a Starlet Cross also. There, I do have a Starlet Cross going for 356. Yeah. So bala cool of it. I think bonus and Starlet less. This is the Starlet Cross XS. It's a manual. It's a manual version. What's that? Yeah, well. Now reverse camera work. So yeah, more energy is 7. Yeah. That's about armrest work or that.
zakhona mfethu. I saw a Stella Cross this one time, but I loved Franks more. No problem. Siyashaya mfethu application. Ungesabi. Ngicela uDM nje wena mfethu or thatha number yami if ungenankinga on WhatsApp and just send me your things. Sikushayele i-application right away. Ukhokha malini kwi-TSI ngenyanga? Well, kuyadependa bafuthi lona liphi. Kodwa nje to be safe, just budget 5.5 yabo. 5.5 to 6,000 or 6,000 to be safe. Masa, any auto manual vehicles. Yeah. Mfethu yakwazi ukuthola esu auto. Because angithi kusuke kuzohlwa la. Ikuyusu kuzolishifta nje kulo. So bese ukwazi uku-adjusta ilokhuza yakho. It's possible kuyi vehicle leyo i-Franks. Yebo, ungakhathazeki kakhulu mfethu wena. Akhathazeki kakhulu. Ngathikhathazeki. Mhlawumbe into engayibuza mfethu ku lokhuzana ku bani uDikuku. Hey. What was your budget range in terms of ukukhoka? Also lungile, how much are you willing to pay? Yabo. Uze ngik-advise kahle ke. Kulula uku-advise umuntu lapho. It's okay. For the fronts, this, you know. And go the Kukuta something. How much? Sorry, which car are you looking for? Also, that also plays as a count in such things. Understand? Kabas tole lapo. Yeah. DK was my buy. 300,000. Where are you located? Durban Central, next to YMCA, 190 KE Masinga Road or Oldford Road. Yeah, 300,000. Well, okay. You can get the what you call what's that? Kia Pegas. If 300,000 is your budget, you can try and work out Kulok. So you are willing to pay 2, 4, 6 grand in terms of installment. It's a bonus the Kia Pegas. It's an automatic. This is the Kia Pegas. Then in the next 16 months, it will be 12K. Anguzwa la Lungi, you're saying then in the next 16 months it will be 12K. I don't understand. I-sentence aliphelelanga ngapha kumina. Please. So this is the Kia Pegas. Kia Pegas. Asiphe phakathi mfethu. Kia Pegas. So you said your budget was 300,000. So this one is going for 249,000. So you are safe lah. Any Polo? Yeah, we can get you a Polo, depending on which Polo you want. Yeah, well, I don't have any Polo on the floor right now, but we can get you a Polo. Yeah, man. So this is a Kia Pegas, Nganzabetu. Kia. It's a good car, man. I see Shebe outside. My monthly salary is 85 after tax. Okay. No, good right. I see shy application, vet. I see shy. You are safe, miss. If that's okay with you, ngicela ungilokuzela. Ngicela ungidm or take my number 072-9640-321. Boss? How are you? Good. New sales cadet at Motor Jacob. Oh, hi. Ben. Sure.
Moli. Hayi lutho mfethu. So this is like Toyota Vit. Ebengikhuluma ngayo. The XR. Toyota Vit XR going for 200,000. Yeah, what's up? 0729640321. Shaya nje nge-SMS manje. Lapho ke ku WhatsApp. Send your 3 months pay slip, 3 months bank statement, ID copy, driver's license. Noma ayishuthi back ne front. Yeah, washuthi back ne front kokubili ungisendele shaya application. Sikutshela ukuthi umnguphi. Yabo. This one is going for 200,000. Toyota Vitz XR. Inkulu yona le moto mfethu. Not kakhulu but nje yana inkudlwana. Right. What's her name? Miss Pew. Miss Pure. Miss Pew, yeah. Okay, nice to meet you. So boss, what's the story for tomorrow? Did you get the I'm trying to get demo? a hold of Sia. Huh. Yeah, let me phone him again. I think we phoned him with Zenzele and he doesn't have a demo. That's a problem. We also don't have. So any car that I can showcase there? Pardon? The battery demo. So he doesn't have one. It doesn't have a demo. He doesn't have a car that you can take it. How far is that place to you? So the thing is, when I boss, they're going to pick me up here, no problem. So I was vouching for, if I could use company car to also display that side, it's better. Yeah. So what if they just bring a car? I don't know. If he doesn't have a demo, can you bring and park the car there? Can a car stay there? I'm not sure. I'll have to check with them, maybe, if that's possible. Because it's better if the person invited, come with the car. With the Because car. yeah, they'll see the car there. Because now the question would be, what's the car doing here? Exactly. So I don't think that because we both don't have demos to go with. But I don't know. That's up to you now. All right. You just check. Okay. Sure. But so I got saying Kaul? Yes or no? I don't know. How do I say super now? All right, so very good morning once more. Ganza wethu. Oh yeah. Sithwele kanzima. Sithwele kanzima. Why? What happened? What do you mean what happened? Ngiyafisa nje ukukhuluma isilungu uzokulonke. Ngike ngiveteze nje ngesilungu. Him say that's why him say. Manje akwenzeki. Yabo. Ngike ngikhuluma nje ngesilungu waya. Lokho ngithe nje. Yeah. Manje lutho.
Akwenzeki, yasakwenzeki. Nhlobo. Akwenze ngiyoqala kanjani manje wena Treasure Rose of Sharon. Treasure the Rose of Sharon awumzalwane ke lo. Lo umzalwane usindisiwe futhi. Ivesi lela libhalela kwilokhuzana. Ivesi. Yabo labo shaken together. Shaken together. Yabo thi phela umzalwane mina. Yabo born again ngiyazi. Yes. Uthi obhalahle incwadi uthi ngawudla lomqulu. My God. Wawumnandi emlonyeni. Wasufika lapha ungijikela lapha esiswini. Angisenzi ngoba ngenza kodwa ngiyenzisa. Ayi. Aningizwa. Zakeo. Khamba kanjani? Umqulu ungaphakathi. Ukuthi noma sengithanda ukwenza intando yami. Ah my God. Angisenzi ngendlela engithandwa ukwenza ngayo. Ngiyafana ncamashini okhulelweyo. Oh, awubakithi sanibonana. Upho amen. Ukuthi ngifana nokhulelwe. Ebe ngigqoka kusangineli. Nelokho bengikudla angisakudli. Ngithi mangikufaka kuphume. Ngalapho ngene ngakhona. Awu, ngoba yini? We've been shaken together. Awu, aningizwa. Aningezwa sengashumayela manje. Yabo. Ashumayela manje. Angithi yabo uthi mntwana kaNkuluNkulu lo. Mntwana kaNkuluNkulu. Yeso. Njengobani uJakobe? Owafika wahamba lapha kuGenesis 26. Wahamba wathi member. Bafika bamlwisa. Oh my God. Waphinda wahamba futhi omunye umthombo ngoba noyise wahamba bafike bamlwisa futhi. Waphinda waqhubeka wahamba omunye. Oh my God. Wonke umthombo nomthombo awumbayo unika igama. Wasemba kumthombo bangamlwisa amaPhilistines. Awu sanibona esengashumayela phela manje. Yabona ngishumayela ke manje. Uthe umesemba lo mthombo bangamlwisa wasethi iRehoboth. Ah mighty God. Wathi ke because abasilwisanga we shall be fruitful and flourish. Hey, nezwe into yasekhaya yehla ngamandla. Wathi nje we shall be fruitful. Usanibona. Shumayela manje. Shumayela manje. Sihamba ngoJesu, sihamba kanje. Ngaza ngathi abona mfethu sengakhuluma enikhuluma, yabona mfethu mina insindiso ngiyayithanda. Yeso. Ngiyamthanda uJesu owangisindisa. Yaza. Noma mfethu sengathi noma adla kusindise nje. Athi ngiyathanda nje. Ngiyathanda nawe ngithi awusindisiwe. Nawe uyathanda nje. Yabo. Ngiyasithandela. Ayikho namuntu engayena. Ngiyasithandela nami. Yabo. Ngiyasithandela. Wakhetha owakhethayo. Ayi, thank you. Wakhetha Jeje nama Rose phela mkhwepha. Wakhetha owakhethayo. Nami ngakhetha. Uthohlabela zimbili indlela bese ethi khethe yakho. Nami ngasikhethele yami. Yabo. Bathi bephuma bashona ngapha nami ngaphuma ngashona le. Kwawuphambana kwendlela. Kwathi kuthiwa ngathi futhi omdala okahle ngane yakwethu. Uyabona. Wathi umefika undodana kaNkulunkulu, indodana yomuntu. Yathi mi khetha. Ngathi mina thatha lokho. Yeso. Ngazikhethela mina. Yezwa lento leyo. Omunye uzothi hawu madla ngoba udelela kanjena usindisiwe. Hey wena akuyena oclean ofuna ukugezwa. Ofuna ukugedla ongcolileyo ngoba ufuna ukwenziwa abe clean. Aningizwa. Ngidelela nje ngoba ngiyazi ukuthi ongezayo insipho unayo. Yayiswa ke manje lento le. Wena angithi wena ulaphana unomuhlela uhlalwa yidust. Uhlalwa yidust. Isitsha singasebenzi phela hlalwa yidust bese sicabanga ukuthi siclean. Kanti asas. Oh my God. Ukuthi ngesikhathi sifuna ukusetshenziswa siyodluliswa emanzini. Manje ke kubhlungu ukuthi sithi siyodluliswa emanzini kanti sizowasife kuphele ngaso. Hawu aningizwa. Kanti mina ngithatha nje ngidluliswa emanzini njalo
kuthiwa ready to be used, ready to be used. Kanti wena uhlela lapho ugcwele dust kwathi mase ufuna ukuphaka kuthiwa hayi ngicela isiwashe, uyabona, and masiwashe nazo seyibuthi ngiwashwelana bese ziyaphunyuka ube ukuphela kwaso. Miss call, a miss call leyo. Mina yabona laba bafethu laba esindiswe nabo babhedwa ukuthi bazitshela ukuthi they are holier okanye they are made holier than other people. Yebo ngani yakwethu. Inkinga ibhedda lapho umuntu azitshela ukuthi yena. Yebo bafethu lento basethi bazalwane phela ngisemsebenzini bafethu. Lento awuzitsheli wena. Uyatshelwa, uyabona? Ingakho noJesu uthi akubanga ngamandla omuntu kuze kungabikho ozibuka izikhwepha ethi kunjena nje kungamandla ami lutho. Yes, yezwa lento le lutho noma ungathi uthi cha uthi amandla ami lutho. It's not you, it's not your power. Yes, uze not obhala uthi it's not by power or by might, uthi kodwa ngawa amandla. Uyayizwa la hamba khona ukuthi ifike ihluke lapho. Mfowethu uyabona mfowethu le verse ethi hlakanipha njengenyoka bese niba mnene njengamajuba. Abantu manje sebehlakaniphe kuphela abasekho obunene. Yabona njengoba sinjena nje. Yes, sithi masivuke ekseni sibuye simbuke yena sithi nangu wasifela. Yabona noma abanye belengisa izithombe endlini bayilengisa ngezipikili. Kodwa ngazi nathi siyabheda yazi. Bese thatha isithombe somlungu la oyiphethole isisu umlungu lo sethi uJesu bese yena lo Jesu futhi umlengisa endlini ngesipikili owabethelwa ngesipikili. That's diabolic. Bathatha hayi ke mfethu hayi kodwa sikho lapha. Kodwa into engifuna ukuyisho mina ukuthi siyenziwa awuzenzeli lapha. Yabona siyenziwa uthi uPauli phela ngiyashumayela manje thani amen mokhona uthi uPauli angihlali nabakolodayo ngoba ngikolotha abantu kodwa ngihlala nabo kuze ngibazuze. Yeza uthi angiphuze kodwa uyongithola ngihleli nezidakwa ngiphuza nami. I mean sorry ngingaphuzi kodwa ngihleli nazo. Inkinga yini ngifuna ukuzuza zona. Angisho yabo athi ungangithola ngihleli nabahlebayo uyinje nje nami ngiyahleba kanti lutho. Bayothi mebethi nami ngithi ngoJesu wami. Bethi ngithi ngoJesu wami. Uyabona? Baze bekunuka emphakathini kuthiwa uyaloya usibani kanti lutho. Bathi mebekuloya bethola ukuthi kade owaloyeka wena. Waloyeka le phezulu emaphakathini. Bethi hawu bathi awumadleka nizwana kanjani nabantu abanjeni he azithi hayi lutho. Uyabona thina sinjengo Paul othi mayithezwe izinkuni zabuya zinenyoka bebasumlile yathi mayiphuma inyoka wathi shake them to the fire. Angithi uyabo sithi mayiphuma inyoka ithi iyasilimaza sithi shake it into the fire bese khona emlilweni ithi yena ijoint izosha ibe strong iphuma ibe namandla ivele ishe khona iphele khona. Kube yiyona evuthi la ngabithi. Angithi awuyizwa lento engishoyo ngoba phela ukholwa wena. Siyakholwa ke thina ithi sikutshele ukuthi ngesikhathi wena uthi uyasoppressa siyakuthatha thina sithi shake lapha ya. Yabona uthi sathi shake on shake. Uthi shake on shake sale kanjani. Uthi hayi umadle awulona mfethu. Istal cross mfethu wazosebenza ngaso wazofala elambo lapha phezulu ayangiphoxala umuntu lo. Imoto enhle kanjena. Khona imoto ze construction futhi ngeke uthathe le moto yazi. Kodwa mfethu into engisho ngazo wethu ukuthi sisindiswa nje but how lensindiso yenu why be continuous thina sazi umuntu esinda kanye lutho ke mfethu lutho insindiso yethu akuyona lesindiso esindiswa kuphele geqe uyabona insindiso yethu is continuous ngoba kusasa sifuna siyasindiswa futhi uyabona phela ukusinde engozini yemoto akusho ukuthi ngiyosayigibela imoto awungizwa kusho ukuthi usengayigibela imoto kodwa ngesizathu sokuthi usindile unobufakazi bokuthi ngasinde kodwa ukuphenduka yazi ngiyashumayela phela uyathi ngiyadlala kodwa ukuphenduka
ukuphenduka ukushintsha direction uthi okay bengibheke lodwa sengiyale uyayizwa ke manje abazana beqamba manje bathi hayi bazalwane ukuphenduka kwesoni ubathi ukuyeka kwesono kunyakaza izulu lonke ayikho lento leyo iBhayibheli ukuphenduka kwesoni ukuphenduka okuyenza izulu lihlokoma ngoba ufike uzibambela usikilidi kodwa wathi uma ufika waphenduka wawuyeka usikilidi ukuphenduka ke lokho bese sinyakaza sithi oh my god angithi iphara manje emgwaqeni uyabona nje lokho kusuka ekhaya aye emgwaqeni ufika ashintsha igama angasabi uMadleka abe yiphara kodwa mase waphenduka buya uyabona useshintsha direction uthi mase engena nje egateini lasekhaya uthiwa waye yiphara uMadleka akakushaye ukuthi uMadleka lo yiphara uphenduka hayibo Madleka you on the truth what car you sell I sell all of cars man I sell pre-owned cars I sell demos I sell new cars so it depends on what car you want kodwa nje ngazothi ilapho ukuthi cha uyabona nephela uyabona ngithanda le verse ithi uyabuyisela ubusha njengokhozi leyanto ayikhulumi ngokuthi ubuyisela untombi into cha ayikhulumi ngokuthi ubuyisela unsizwansi cha ayazi ithi ubuyisela ubusha aningizwe miss call ngithi mina uzanda uthenga imoto la please brother phela ngazathi phela angithi ngimanga ngitshela ukuthi mina mfethu ngiyakholwa nina nilindele ukuthi ngizolokhu ayibonga inkosi bathalwana ayibonga kanzakethi cha ngibona lelo kholwa mina lelo ayibonga inkosi haleluya hayi okhetha ama opportunities amaningi lokho uthamba la ngathi ubanana oshiswa ilanga ayisebenzi lonto leyo yes inkolo is not there to demotivate us or sithambe cha inkonzo izele khona ukuthi sikwazi ukukhululeka yabo manje wena esontweni I'm sorry nje ayibonga hawu umzalwane ethizeni oh my god inkonzo ayizelanga khona lokho inkonzo izele ukuthi sibe nokukhululeka to the fullest yabo good morning everyone hey Zaza inkonzo nje ngazo izele lokho ukuthi abantu bebe nokuphila kuchichime isho njalo incwadi engcwele uyabo manje le yakhe inkonzo le edinga ukuthi usuzoba I'm sorry ezokutshela ukuthi ungaligqoka ibhlukwe eliptsinyayo gqoka ibhlukwe elivulekile ngisemusha mina mfowethu uyazwa ngeke nje ngizokwazi ukugqoka ibhlukwe elivulekile nelokhuzana nini lento le isudu engaka ngathi ngingane efunda eprimary ugrade 1 ngeke uzubone ke lokho ngeke nje ngizogqoka nje mfowethu ibhlukwe ngilisike ngimnciphise lithi ukalayina nomzimba wami lingavezi into ozothi ngimi lapha mfowethu ngihlabelela kuvela into ethe cha nje kodwa nje ngeke uzongibone khohlwa sengizogqoka ibhlukwe lapho mfowethu hey nocela phela ngigqoka amapitikoti Madleka omkhulu sawubona manala sawubona kunjani ntombi angeke ngenza ukuthi ngicela like le live emkhwaphindini lokho nihlela niyahleka angazi nihlekani ngoba ngabe niya like la skisi ngabe niya gifta la nihlekani kuyahleka umuntu ekhuluma awu yabona nje abantu abaningi manje emasontweni mangibavashe baba ne challenge uthi lo mjidi usakholwa noma asakholwa ngithi mina lo Jesu weni lo Jesu weni lo N9 nina yilo enimfaka ephaketheni owami uJesu wayibukisa wami uJesu wayekhanda amakhabethe wami uJesu wayethintsha amanzi abe wayini wami uJesu wayehlala nabantu wami uJesu wayebashaya abantu lo wakho uJesu imumbi owami uJesu mfowethu indoda yayinamahlaya nje yes indoda yayiphoxana futhi imuphi lo wakho lo osuzoyitshentwe namanje kanjani hayi kahle bafowethu uJesu wafika ephathini yeza kumnandi kunje kutshekedula wabona okay indawo i-wrong but lokho abakwenza ku right wathetha ngemvubu bathi no man nina ni wrong ukudayisa lapha esontweni akudayiswe esontweni hamba nodayisa ngapha la indawo engcwele yabo
so nina manje senibona ngathi ku wrong manje kuyojabula ke manje lezinye ingane kujatshulwe ke yabo lo akho Jesu lo strict mfowethu umthatha umbekini uhlale nawo kini abe strict kini akuyena owetloyo nasesontweni lakho la ku strict khona ukuthi la umfundisi nimcabuza isandla angikwenzi lokho mina angifuni leyo nto leyo mina ngikhiphe nje lapho lo Jesu wakho strict owami uJesu is very free yes ngathi aningitsheleni kodwa nje nalento suyibuka lento suyibuka nje ngeso nje lokuyibuka lento usuyibuka nje yes usesontweni uzokhonza umuntu owuNkulunkulu uKristu loyo phela ngithi iBhayibheli lithi waba umuntu webantwini ningabe senithi umuntu webantwini ngicabanga ukuthi iBhayibheli likhona lapha incwadi engcwele uzokhonza la uzothandaza kumnandi kunjeya uyabo mana uma usuka la ufika ekhaya kade ukhulekile esontweni mofika la ekhaya hey yakudliwa lokho hey gqoka lokho hayibo hayi siyathandaza njalo hey it doesn't make sense to you yabo thina mfowethu lento ngoba uthini uthi uHezekiya ivalelo lento emathanjweni yenzo injengomlilo oshisayo noma ukuthi angithu uJeremiya uthi noma senginqumile ukuthi angeke ngisho lutho akuvumi ukuthi ngithule uthi kunjengomlilo yes emathanjeni akuvumi so ngizama ukuthini lo wethu uJesu noma singahamba siye eLimpopo noma siye eZimbabwe noma siyephi uma nje esethi ke sekuyisikhathi khuluma sokhuluma yabona lo wakho lo hayi mfethu thina kodwa kumnandi ephathini ukuthi kumnandi sidla amakhekhe sidla uswede uthi usajabula lapho usathi usacomplain nawe boyfriend yakho hayi mina uvusi mina ngiyamyeka but yazi lona is wasting my time ukhona uJesu uyabona aningizwa into ekhona ngilambile manje ileyo into enkulu ekhona ukuthi uMadle kulambile manje ngilanjiswa yini nganza ukuthi oqala ukuthi ungift kule life ungift kule live le uncomment ani like futhi sinazo usinazo ubona umuntu ethi hayi badleka ngoba nisindisiwe nje akumelanga ngabe nje olwandle mawuyolwandle ubona amabele sifuna wona vele masifika lapha sithi umuntu how mahleka oh my god badleka oh my god bese ngithi hawu yazi esontweni but alikho isonto lapha eduzana olaziyo ethi hawu likhona ngithi ngicela ukuhamba nawe ungivashe esontweni lakho hawu mahleka hawu ufuna ukuhamba nami esontweni angithi ke mashi sehamba nawe esontweni sufika lapha esontweni uthi hawu lo muntu uyakhonza nami noSisilose ubefike ngenye agenda la sesiyakhonza manje fedile uJesu uthe gcwele isisu uJesu anti yabo nje ngazothi kumele ni understand ukuthi umuntu may have a lot of personalities based on them being a TikTok content creator like myself. Umuntu ohlala nami in person nomuntu ongibona through the black box ayibambe ngefoni yakhe nje manje are two different people owabonayo. Mohlala nami in person, yes, I will have that what you call demeanor whatever stigma. Is it stigma phela sazi ukuthi amagama afika kanjani no demeanor kanjani kodwa into engizama ukuyisho ukuthi umuntu phela yabo bayila nangathi ingoba la no 91 siyahleka kumnandi so I have to carry that energy ukuthi hayi cha sizoyihlekela uma ngihambe emgwaqeni phela ngeke ngibe lo muntu lo anikho nje emgwaqeni yes noma umuntu umezeke kimi then kuyabo kodwa mase ngihambe emgwaqeni hey kodwa uyahlanga phela lo antshe ukuthi ngisho ukuthi engqondo la ngathi yes it's impossible so manje I have to then mangihambe estradini yabo mase umuntu mahleka ngithi hayi yabo kube mnandi kube nje yani yabo manje mase ngihambe emgwaqeni sengihamba ngiswela bathi hey kumahleka njalo bobuza abantu dinga induku lo
ingakho yabona nama lokhuzana nama jokes lawa okanye this content of ukugqoka impahla edabukile ngengilunge ngoba ngiyathelela mina mfowethu yes hayi ngiyathelela wethu hayi ngiyenze ngilunge uyacabanga hayi ke mfethu hayi ke khona ezinye izinto mfethu yabona liyashana isimo sakhulu seyingane it's funny but uma usukhulile like why hayi ke mfethu hayi but as much as the content creator who makes comedy majority of the time kuyakhweshila nje mfethu izinto yazi ngihlale ngibuka ama video ami ngithi hawu bese ngithini ke lala how much more sekuthiwa ngigqoke hayibo gag yabo mhlambe before the comedy show kumele ngenze into ethi lounge with Madleka yabo izinto kanjalo sike sihleka nje sihleli phansi mfethu before nje siyohleka stage hayi Madleka hayi sithembile kunjani ngoba hayi ke mfethu hayi mina mfethu niyangixanga nzawethu hayi Katie what's up sekuyaphuma bye ngoba nengift bye nayi awu ngamgwenya lo njalo iyaphila kunjani Katie oh ambodla but ngikhathele mfowethu yazi ngibona nje yabo ngoba no 90 no 115 la mathiwa nonke lenginika u100 rand ngaba nemali enganani I'm good Madleka good thank you yazi ngaba nemali hayi imali ngaba rich ngabuka mina sokwini ngaloko ngibatobethe ngimi athi Madleka hawo Madleka imali ithatha ukuthi hayibo mina nginabafethu lana ama followers angithandayo yes bavele bathi nje mina Madleka go and busisa yourself yasihlekisa yes omunye la sihleka kuze kuphuma ilanga kodwa lutho kilokhuzana yes noma 10 rand mfethu yazi sihleka kuze kuyophuma ilanga akaze acaba ukuthi yazi Madleka mfethu mamthela noma ama chips bafo kunjani awuza angizalo yena bafo mfana ngenxa inwela ngithi mangizogonda inwele uzobona ngizofana nomunye umuntu futhi khuleka into zakhona yes into zakhona ufuna bakhanyise abangakhanyisi khanyisane asikhanyisi la ngizonisa ngoma mina ngiyakuzwa bafo futhi omdala kunjani ngiyaphila kunjani ngithi mina uyabona mathiwa ngiyangiphi indwadla kanti kwethu yes ngikwi-diet manje futhi angikho kwi-diet angazi ukuthi ngingophi nje manje kodwa nje khona into engiyonzayo yona kodwa nje ngahamba ngolanda McFeast lapha yes angazi nokuthi ngiyadayetha noma ngaphamela senginciphile nje yabona isisu sesehleli isisu sekuvela 6 pack athi yes kunjalo nje asilala ejim ngihamba kanjani mfowethu ngicela yazi nje ngilithathile ikhadi yazi funny enough okay bemonto bahlala eduze nekhadi mfowethu yazi bethu ngibabukile ngibukile ikhadi ngathi mangithatha ukhiye ngithi ngathi ngizocabanga kahle emsebenzini ngilate jamasha bethu bethu ngizoya ejimini akujahekile phela it's not that bad yabo it's not that bad ngiyabuyela khona it's not that bad sa prepare kodwa ngikhokhile yazo baba George umhlaba namhla umhla 10 ngikhokhe mina umhla 1 inswe ngapha ungayi cina jamasha sibalikhulu khamba ngiright ngane yakwethu phela ngiyazi lento angiyazi
yazi mfowethu ungikhokhi yazi mfowethu ngangihlezi ngibezwa abantu bathi athi umuntu yabona ngisase university athi umuntu ekhaya lapha eWestville athi umuntu hayi yazi eVirgin Active sekujima imali ngoba phela mina ngisayi ngithi mina lapha phela ngangisenomfutho kuyejimini ethi awuyi ngicela uyoshintsha lapha ufake mina ngijime mina yazi ngijima umuntu nje waqala ukusebenza nje kuswele ePitori akuphindanga kwalungu ngihlezi ngikhathele lithi nje mangibuka ngithi ngisawuqula insimbi ethi ngeke uzophapha mekuseni kubuhlungu umzimba futhi usenzani ngempela yini lesenzayo hey ay baba yini hey as Jimin yeah mfethu yazi mfethu ngiyosukela ama pain ayithulela ama pain yazi lama pain awana ndaba nami mate khamba kanjani awana ndaba nami lama pain ngiyowasukela nje yo asijimeni ngiyaphila ngane yakwethu kunjani unjani asebholeni ngangibizwa ngo-Aguero ebholeni lokho should give you a clue ngangibizwa ngo-Aguero Veronica yabona nje hey mawungamazi u-Aguero shothi umusha ebholeni awumazi u-Aguero ngithi hello hawu bakithi mkhwephandeni sibonge lapho mate hey Asha hawu mina bethu ilokhuzane mfowethu isisu nje futhi nje uNkulunkulu wami yazi futhi ngithwembu mina phethe ebholeni yabo egroundini mangidlala phakathi ngo-Aguero epalini ngangubani ngangibiza ngo-Spider-Man uBrian Baloyi ngitapa yabo hi purple profile pic inani purple profile pic ibhola phethu ngizoya phethe ebholeni nganza kethu yabona you are missing the plot of this whole thing yabo you are missing the plot and kuninga okushiwo abantu mayelana nama profile pic kanjani yabo ukuthi mina ngifaka ngeprofile pic ePurple akusho ukuthi I'm not voicing myself enough yabona ezo lento leyo wena nje ubuthi profile pic nesikhathi kukhuluma indaba kaCwecwe wawenzani wena khona wakwenza lutho wawumile nje hi we took initiative and acted upon the matter nabanye bethu ngaleso sikhathi ngisePitori yes I was in Pretoria ngasuka emsebenzini sengehla ngayizansi took initiative in Pretoria we mobilized people in Pretoria ukuthi sikwazi ukuthi stand against lento le yabo ngezathu sokuthi kukhona abantu asebethi ke we should act now we've been acting yes and my fear is as much as nithi mina shintsha profile pic madla yabo futhi la singashintsha ama profile pic sonke yabona to bring awareness yes but the very same people who are pushing us for this agenda ukuthi siyilwele are the very same people in a week's time boba sebekhohlwe nya
So tingasho. Yabo. It's not even allegedly. This is possible. How many times, like South Africa, we've acted upon izinto on social media, ziphelele emoyeni. In a week's time, and nina into eniyimoshayo ngayo lento ngenza kwethu. Nina abantu besifazane, not nonke, majority, or minority, yes, is that y'all are saying y'all are standing against gender-based violence. Kodwa abanye benu niyakhohlwa ukuthi nabantu besilisa they experience gender-based violence. It's gender-based violence, not female-based violence. It's gender-based. Nabantu besilisa abanokubezwa, for your information. Yabo? Bayashawa, for your information. Laphana, if you've been joining my live, it is wrong of you to then push a narrative ukuthi kumele usibanibani ayenze lento le. Uyabona? Kumele mfowethu, we have people who are social media influencers with big numbers. Yes. Abangigqiza iqakala. Sifika thina, sithi sigqize iqakala bangasinaki. The very same people abenza the very same thing manje. Yes, abakhulume mase kumele kwenziwe okuthile abenzi lutho. Sesizele sodwa lapha na manje sesikhamisile. And remember, light edubane akaze kwenze kube umsindo ngesikhathi kwenze indaba kaMshana uCweke. Wathuleka athi nya. Yabo, yahamba lapha intombazana ohlala phe workshop lapha intombazana athi I disappointed ukuthi akubanga na movement. Yeah. Yabo. You must know ukuthi okay lento engiyenzayo ngenzela ini. Yes. So manje nihambe niharass ingane zabantu la, uyabona? Ingane zabantu manje la ayisakwazi ukufaka iprofile yeconcert yakhe, umuntu une concert umuntu anayo akasakwazi ukupdate istatus sakhe, what you call what is story sakhe ngeconcert yakhe. Yini la people. It's not wrong, but ku wrong to then enforce it to a person. Yabo, ukuthi umuntu akenze ngoba abantu bayenza. Yabona, people are doing mfethu siyalwa seyikhuluma into ngendlela ehlukile ukuthi okay, we've done this approach, we are doing this now, we've done this, we are doing this now, but still yabo ngaza wethu singamasha size soshisa ama office oma istate singafuna ukwenza lutho ngeke kwenzeke lutho. Yes, ngeke kwenzeke lutho, ngiyakutshela mina ngeke kwenzeke lutho. Singamasha sivale imigwaqo ngeke, yabona mfethu ngeke kwenzeke lutho. Kuyimanje omunye ufake ilokhuzana ephepuli kodwa indoda yakhe iyamboxa. She's not speaking out because akazi uzokhuluma kubani. Yes, uma ekhuluma kusibanibani lo muntu uyaboshwa kusasa uyaphuma. Anti yabo? Uzomanje mzwana lokhu abanye abantu niyabaharasa senibavalele khoneni umuntu andisa understand nokuthi abanye banemicimbi emikhulu abazoyenza. Hayi yenza ukuthi hayi ungenzi ufuna size kulama TikTok asizi. Yabo ku wrong lokho ngenza wethu. Yabona, people are doing ngendlela eyabo, we are sharing ngendlela yabo, and uma umuntu ezoyifaka eseyifaka manje people profile pic bese ayiyeka kusasa senza ukhipheleni futhi bungekho serious. No, I'm serious. But the thing is ngenza kwethu, we live a country whereby we are facing an economic crisis. Yabo, and majority of people who are well known on social media abantu abasebenzayo ngokuzisebenza on industries. Yabo, so wesinkathi uzofuna ukuphusha umsebenzi wakhe naye ngoba egcina ufuna ukufeed abantu. Uyabona, ufuna ukuyifeed ufela khokha ama bills izinto ezikanjalo nje. Yabo, manje makuzovela umuntu nje oMadleka bomrecorder wemrecord uMadleka shothi uMadleka is not part of this. Madleka is part of this. Madleka has been speaking about this from early this year. We've been speaking about gender-based violence in South Africa alone. Yabo, in South Africa kunama seasons, not even season, ama episode. Kunama episode. Kumanje la eThekwini sikhuluma indaba yomndeni wakwa ubani uDlamini umfowethu lo amawele lawana. Yabona, ukwenzekani lutho. Sithi mase sikhulumile kuthiwa hayi guys, we are not speaking enough. Sikhulumile. Inkinga siyabona ukuthi lana mfowethu asithathwa notice.
yabona nganza kwethu singakhuluma futhi kuze kube buhlungu la emhlathi la angathi sidla champion kube buhlungu yabona we've been standing up we've been saying yabo omunye sikhuluma nje la ukhona la naye ubhezi ushaya ingane yabantu ukhona la yes ukhona mganza kwethu mina I'll tell you something let me tell you something in Mozambique there was a strike for almost a year yes yazi benza nabantu bathi yazini for like 15 minutes let's if please I stand to be corrected with the time for 16 minutes la ukhona bhaka ungamove bhaka imoto yes if you want to demolish economy of a country wherever you are just park the car shy hoods kuthi waphethe umgwaqo wonke imoto zayimile for like 15 minutes if I'm not mistaken zimile imagine yonke into kwi country on a standstill for 15 minutes yonke into naseyitolo bathi thimthaq ungithethe kwenzakalani wena lapho in 15 minutes yabo uzotoyiza wena le batoyiza abanye umunye uyatoyiza khona la uzothatha icontent khona la ekutoyizini yabo omunye ukhuluma ngeissue enza la ezweni ngoba ufuna ukuthi nize kwi-gig yakhe khona lapha ezweni khona lapha kutoyizo lo yabo so then you tell me because uthi umuntu ufake ilokhuzana i-narrative yakhe with actions narratives and actions is two different things yabo objective is very important yabo because kusho ukuthi unomshosha phambili you are going forward yabo usumile stage laphana hawu bafowethu siyazi izwe lizilile hey usuka lapho shift yani usudlulile njalo yeah understand ngisho ukuthi if the objective is the same ngethina sonke as a nation then conversation is different ukuthi okay yazini nganza kwethu yabo yabona lento ethothi sibe nama date yokuthi into senza umhla 21 yofika umhla 21 sekuphele kudala sebekhohliwe abantu omunye uzopha senzani manje what's happening umuntu umshove manje mfowethu manje into ethi ngeke manje seyivala manje now that's how you push in I'm telling you lento ukuthi wena uzolinda kuze kube uJanuary nabethu umuntu usezopha enhliziyo ezephole ma already komile ngapha izopha inhliziyo umuntu azaphole hayi bese umthetho hayi no so yenza kahle nge21 so nyakaza kahle nge21 unyakaza manje ulindweni kanti labo ngithi customer phela mina kanti umuntu wambali noma ubrother noma umuntu angazi uyabona sawona njani wembali uyapi oh yethi yothe ngikudla uphethwe yini futhi manje wena uzosifela lapha wena oh I'm waiting for Joel. He's on that side. I'm gonna ask him about it. Sure. Nefethu kuyophinda futhi kwenzeke enye futhi imomishi. Mr. Batha. Na ngemva kwakho nje. Lo mkhwepha lo. Ngiyakutshela mina. Bala ama time frame mfethu izinto ezibhlungu kanje unyakaza manje la.
Yeah, so man. For a decade, we've been speaking about gender-based violence in the country. For a decade, more than a decade even. For more than a decade, sikhuluma about gender-based violence in the country. Nobaba wakho, ubhesishoma wakho, kodwa nibona ku right. You're not reporting it? Awu nasemaphoyiseni. Umuntu nje. Uthi hayi no, hayi phela ubaba unjena. Ujena. Hayi. Ayikho lento leyo. Nobhuti wakho ushaya ingane yabantu, ujoyina ingane yabantu, uyimithise uyayishaya. Uthi hayi wena vele ubhuti vele uyahluba ubhuti yazi ubhuti. Atshela ingane yabantu bekezela sisi ngoba uyamthanda. Hey. Uza izozishona ingane yabantu la lokuthi ayibekezele. Kubekezelwa kubekezelwana. Nani ngiyangicaziwe amantombazane. Ubekezela akushadiwe la. Lo mntwana uyabona ukuthi ayikho ifuture kodwa uyini oyibekezelayo. Sikhona singomadleka. Wakweza nje umadleka ushaya umuntu nje wena. Lokho abakhona. Omadleka bayithethela kuphela siyathetha ke thina. Kodwa ngeke kuze kuthiwa sishaya abantu. Yes. Uma ngishaya umuntu mina umuntu wesilisa futhi nakhona siyashayana nje. Kabuhlungu. Yes. Si soft. Yeah, basho njalo bafuthi thina siyamsaba. Hayi. Si soft it's normal la sinothando oluningi very soft down to earth. Uhamba uthandana yonke imkhwepha le. Okubhonya umuntu, akushaya adla imali yakho futhi. Akushaya kufaka abantu kombheda abekushaya. Elapha. How baby ukushaya izovuvukala ngakuyovula icala kusasa. Mase kumele aboshwe ohlana nje sithanda zami kube yiphutha sana sami yaxolisa. Nganza wethu, let me tell you something. That day umfana ephamisa isandla ethi phuma. Yabo, sabona. Ha, ntobe. Ungibhayile ikheke manje. Ngizolithatha manje. Ukuphi ukuthi ngizokubona mina la emsebenzini ngibhorekile. Bro, uma nje icherry I'm at work. Send location. Komba yini uyithanda Nkosi yami engizoyiphatha. Into engisho ngaza ukuthi uma umfana lapha waphamisa isandla. Phuma. Ufike seli ready. Hayi ngeke. Lela akho. Athi le nkulumo. Yabo. So nje ngaza ukuthi mina ngidida mina. Yabo. Ngidida ngempela mfethu. Injo ihlalela mfethu. Uhlala njashawa. Hawu. Yabo. Usebenzela kuphi manje? Wantobe. Zela zakho uquiet la emsebenzini. And kusasa kumele ngingabi khona for 4 days. For 4 days uzobe i-vlog engiza nayo. Ngifundile phela ukwenza ama-vlog manje. I-vlog, nkulunkulu wami, holiday. I-vlog. I-vlog. Angazi why bangasho ukuthi lethu +1. Ngazi bathi bengizobhaquza nje umuntu fast. Fast. Afeke isola mpethu linginike inkinga namhla. Ngithi ngisathi vele liphume. Thick. Athi ngiyamazi ngithi. Hey my God, hey. Hayi. Usephumule uNtobe. Manje useza phana elocation. Yebo. Ngiyasho mina ngikhathi kanje bengakayiluli. Hey mfethu, yabo hey. Joni yakabani.
hey. Abo ngisekhaya mfethu. Konke ngi-experience ngoba ngisekhaya. Ukuthi hey abantu mfethu ngaze ngicela ukuthi senzake igama nje manje kule conversation phela bese ngiyadlula. Uma udumile abantu bakunotice utho. Kodwa uma sawumuntu nje afane indaba nawo abantu. Yezwa. Mfethu abane indaba yazi mfethu kodwa mase ngayikhona ngathi enhle yazi yayinhle langani. Manje phela umuntu phela manje kodwa nje yayinhle langani leya. Uyezwa. Manje ethi mahleka. Sorry, mahleka. Ngithi mina wena athi ngiyakukhulumisa wena wangiziba wena. Yes. Mahleka. Oh my god, mahleka. Khihlalwa yini? Hey, wethu. Uthuma usamkhubuya lo. Uzamkukhulumisa. Uthi nabo useyahlanya manje. Uyabona ukubebeza kanjani? Ithi mina lapho ingasekhaya because benihamba nasemotweni ziphelile nya indakazo. Usevithikile njengoba esekukhulumisa. Ayingeke bafo language. No, mamthembu into engihlekile. Yazi maningi bethu abantu baza. Abaye bathi hawu mfethu mina ngiyakufollowa mfethu. Hawu ngiyakufollowa mfethu. Hawu ngicela ungithekela noma icourt. Icourt. Hey. Makaza yethu yazi I don't know my biological mother, my stepmother, they have the similar personalities. Yabo. Uma uyeyisa strong. Ugogo ozaluma uyeyisa. Ubaba Wes. Ubaba nathi namazi nazi voice note yakhe la. Ubaba Wes. Ubaba Wes. Kodwa yabo ugogo ozaluma him nobaba ayisiwes mfana. Ubaba yabo makuthiwa khona umjito ukuthi ononchalant. Yeah, yabo la njito la mjito unonchalant mfethu. Hey. Yabo. And how mazulu bakithi sawubona ntombi. Base umuntu lo uyakufollow these people. Hey, yabona bese baba my dad is very nonchalant boy. Hello Madlega, hi. Ubaba mfethu angazi mfethu umuntu waye nje yala mjini. Le outfit is so nonchalant. Yes. Ungamtshela nje into that's okay. Ayithulele nje futhi. Wenza into ezithu yabona. Iyabhedla lento le. Uthi hawu mfethu ukutshela nje wathi hayi bo mina ngivumile phela ngoba dusho. Yabo akhulume nje mfethu ubona lo mjida lo. Excuse. Liyama hayi. Ovela ubona lo mjida lo. Ihlathi nje leli. Yes. But I'm planning a Thanksgiving for him. It's all going proper. I met with a lady. It was amnandi. Yeah. Ngene lapho. Ngabe ngisabaye. Athi sababo. Bathi kanjani eTanzania? Phela ngizolibambela amakhulume nabo lapho ethi. Ungabashiyele. Hawu sanibona nkosami sengicela ukuthi unganisheli sanibona. Igama lami nguPhilani ngwavumase of course idayisa imoto khona lana halfway Durban Central nawe mofuna ukuthenga imoto ungabe sapulsa amasengo woza bakithi sizokusiza sikutholele imoto oyidingayo ngiceliwe ke lana nganza kwethu ukuthi nginganisheli angishelani igoma hayi angishelani inhlobo angikwazi ukushela Nkosi yami angikwazi ukushela ngiyafisa kona sazena kancane but angikwazi ukushela Trouble. Ngaphandle kokuthi nginomuntu but nje ukushela cha. Angikwazi bakithi ukushela. Umuntu ke enhle itsishela bakithi ungamlaleli. Hey. Kingileyo but mina nje angikwazi bakithi ukushela, angikwazi ukushela. Sengikhohle nokuthi umuntu wami ngamshela ngathini yabo endlela nje.
ukushube ngakhona uyakwazi bethi ukushela uyakwazi ukushela njalo Ngikwazi. awuzobashela kana awushele Ngikwazi. awushele nangu mamthembu Ukumamthembu. nangu mamthembu umshele ufuna ukuza uma uqala kanjani qala kanjani ubuza ukuthi angithandani uma uqala kanjani vele umuntu Mthetho hayi ngove usimuzi kababa mfethu. hawu zisuka nje uvela uvuke nje umuzi zisuka nje ungasho awumazi umuntu awumazi nokumazi Konje umuntu baba umthembu baba. usufuna kuvuka umuzi Ngazota imthazelo baba konje umthembu mfethu. cha phela nawe ngihlala emgaqweni ngeke nje vele uthi umbone umuntu uthi hayi cela uvuse umuzi kaba awumazi Ngafe ngizothi sawubona ngicela ubuze negama esasho nesibongo mase ngibiza uMamthembu ke. Bese ngibizile isibongo sengithi uMamthembu. Mase ngisuka lapho sengiyaqala ngiyakhanda ke. wena kumuntu oright for ukushela awubashele ke na ushela ke nangu uMamthembu lalele la Sawubona uMamthembu. Igama uKemi wamlife hayibo qhubeka phela mfethu hawo yini manje uMamthembu ngaphinda. khona ulalela uMamthembu khulula uzophendula mesession ukuthi uyavuma noma uyayizwa into oyishoyo noma kanjani yazi Mamthembu kahle kahle ekhaya nje akekho umuntu wesifazana okumele azolungisa umuzi kababa. akuboni kahle mana ngitsabona uthi ulalela uMamthembu Ulalela. awulalela Akekho nje ekhaya umuntu ngiyacela ukuthi Mamthembu ungizwise kahle ungilalele ngiyacela wena ngicela uzovusa umuzi kababa ngaphandle kwakho angilutho Hawu. yabo angilutho ngicela nje uzovusa umuzi kababa khona into zami izoba mjojo hayibo ziqonde ukuthi thwi manje njengamanje ngoba engakavumi uMamthembu impilo ayiqhubeki imensi sonke lesikhathi manje sengisuke ngabona yini Mamthembu la kulo hawu kuba umbona yabo ngiyazi Mamthembu mana kuba umbonanga kahle kahle vele bekudala ukuthi vele ngizombona la ku live wami ngiyakuzwa ke lokho ukuba umbonanga ke beke ngivuke kusasa ungokuvuka kusasa angazi uMthembu nangu no uthi maphila kamthi cha ngimangele la ngimangele kusasa Mamthembu cha ngimangele ukuthi impela singamqoma umuntu eshela kanje noma ukhona indlela waphinduza esinye style la ngathi sizwe esinye kasho waphinduza amenye indlela zama phela hawu mfethu yabona leyo ungaphile ngaphandle kwakho ukuthi angeke isebenze Mamthembu waphinduza amenye okay akulungile Mamthembu ngizovuka kusasa number number 2 manje impilo Suzama strategy sesibili mabukhona impilo ingaba ngcono othi ngeke ngikwazi ukuvuka ngavuke kodwa impilo ingaba ngcono uma kukhona wena esayidini lami angithola benehaba methi ngeke kuvuke kusasa ngikakamile ihaba hawu ngcono yabo ya Mamthembu kodwa ngiyacela yabo usicabangise isicelo sami ukuthi ngicela uvusa umuzi kababa le emakhaya empendle angazi noma yazi empendle uvusa umuzi kababa empendle bawethu Mamthembu what if asi umuntu osemakhaya bese akathi No, mhlawumbe wakhulela kuwa emakhaya akayifisa ukubona phinde ephelela khona futhi no emakhaya phela angisho ukuthi sokhanda khona mengathandi phela sobe kodwa sesisuka umuzi uvuswa kuphi kimi angisho ufuna uyovusa umuzi abawakho le kodwa uyangizwa Mamthembu awungeke phela uyangizwa Mamthembu uyakuzwa impela nje mina sengiyambuzela uyangizwa ukuthi Mamthembu sengiyambuzela manje Mamthembu what if akafuni manje ukuhlala emakhaya ukhulele khona emakhaya but akafuni into esosobe sisikhuluma nawe Mamthembu esengeke uphilane leyo uyamosha phela lutho phela ngithi mina ngizama ukunderstand ngibona ukuthi mayivuma kufanele navuma yabo nami ngitholisa amaphoyinti Mamthembu wakhulela ekhaya mhlawumbe akhulanga emakhaya akakhulela ekhaya Mamthembu Tom futhi Mhlongo sawubona Mhlongo Dlamini wena walokhuzana legend sawubona kunjani hope uyaphila yabona ke Mamthembu kodwa Mamthembu ngathi ngeke Mamthembu okay kulungile phela sobe sisuka emakhaya ngeke emakhaya ufuna sikhande kanti wena ufuna ukhande kuphi umuzi wena ani wena nje ufuna ukuthi ufuna ukukhanda no phela sezozwa ngaye phela ngoba phela mawuthena akathanda emakhaya phela ayikho into ezovuka la bengathanda emakhaya so ngeke ezovuka mengathanda no mengathanda emakhaya bengathanda Mamthembu ongathanda emakhaya sobe sesisuka ke phela ngeke phela hlala emakhaya ungathanda ukhwele khona vele no Mamshibe sawubona sobona kunjani Tom futhi uthi ngiyaphila guys kuhle mawuphila wena walokhuzana letsheni kodwa manje umuntu wesifazane wena owenze letsheni noma wenzelwa khona etsheni ukuthi ihlale ngihlupha lento la noma nje sithakazela nje walidezo letsheni onomhlongo nje ozathaza zamhlongo wazi leso kuphela onjomana awubazi Saint ngicela ngibukise imoto ufuna yiphi wena that's a very important question it's wena
udinga yiphi ukuze vele nje ukuthatha ngekuyise kuyona straight. Into esingayithanda ukumoshela abantu isikhathi, angithandi ukumoshela isikhathi ngekuyise kwenye imoto kanti nawufuni naleyo. Kanti kungcono uma uzongitshela ukuthi hayi ngicela ungibeke kwi-Starlet Cross, thathe ngibeke kwi-Starlet Cross. Straightforward to it. Na yeah. Ngicela i-Omoda i-C5 ngikubeke kwi-C5. Ngicela i-JAC. Sente Raptor asinayo ke la kwi-dealership le e-floor. Just hold on a sec. Live floor. Anginayo live floor. But nabo 40 Ranger le XLT njengoba ubone. But live floor asinayo. But here's the good part. Uma uyidinga nje siyakutholela wena. Thina we do everything. We go above and beyond for our customers. So nawe ngifuna i-Raptor yakho nje khuleka. That doesn't mean ukuthi ngizuyithola ngoba lakhe singenayo. Into elula kakhulu. Simphiwe Mnguni uthi kwenza kahle ukuthi uphilana nabo wesilisa. Ubungeke ushaleke mfo. Angazi ngalapho ukuthi ngihlusha umqondo ngilabantu abahlusha umqondo. Lindo kuhle intokozo Dark White Raptor. Ubala kakhulu sendelani nje uMadleka lemDM khona la inumber yakhe I believe ukuthi khona kuyi-bio yakhe. I believe ukuthi khona kuyi-bio. Seasoned MC ingayiletha yini embombele imoto nangabe ngiyayifuna. Yebo bakithi. Kakhulu we deliver nationwide and we deliver for free. Ngeke sikucharge extra for delivery. Cha. We cost it as a company. Thina okubalekile nje sikudeliver imoto yakho. Ufuna sikulethele ekhaya, sokulethele ekhaya. If ufuna sikudeliver kwi dealership eseduze nawe ukuze nawe uzokwazi thatha content abushaya some videos, we can do that for you, you know? We can give you or make you experience or have that experience rather. Saying it's open uMadleka ongaphili. Cala athi hayi ukhona sabhizi nama-custom. Ingakho anginikeze ifoni yakho ukuze nginganisheli. Ungicelile ukuthi ngingalenzi iphutha lokushela. Say hi mfethu. Kahle akwazi phela uzolunguza abantu kanje. Have some manners nje. Yini into yenza nje. Iba nama manners. Ngiyangibona nje manje isimo sami sikanjani nje. Sikanjani Nto? Wena wenza nje. Cha, iba nama manners. Akwazi ukulunguza abantu. Angibazi ngibalunguza nje. Cha, wenza njani? Angazi ngibalunguza. Wena ukubanje oqotshe nje. Angazi ngibalunguza nje. Naba ngangifakazela. No, ayike bangifakazela yona nje. Vin Diesel ngicela uyichaze. Angena uVin Diesel. Lalela dog. Igama lami uSuzuki Desire dog. Angeke dog. Simphiwe Mnguni uthi kakhulu ngingakujabulela ukuhlala nawe. You challenging in a good way, great personality. Thank you so much Simphiwe Mnguni ngayeye phakathi wayo. Thank you so much. Sithini manje lapho? Bekufanele ukuthi akufanele kubambuyisela ama-jockey semali emalani. Uziningi lezansi. Sithini nje mangibona nje. Ngisacabanga ukuthi dog yami ubungalidingani dog kuselombona ngixakekile. Nje yami. So Guys, bengixaka kanjani dog? Guys, lona uVin Diesel yabo. Actually I was supposed to do like a proper, like a proper introduction. Bolisi ngilahla kanjani nekuseni game? Season MC Sebehlezi bengilahla mina dog. Lokho mbheka nje futhi azoqoma. Uyabasaba. Senyosala kahle bafethu nidayise kahle imoto. Mangabe ufuna sishaye i-heist ngikhona. Hayibo. Sifuna siphile ejele nakhona masofika ejele phela. Laba shaya isibhamu bana 100% shooting. Bashaya ikhanda kuphela. Funa sibuyele phezulu. Bethi bakhala mamthemba uthi nangu Vin Diesel akathanda ukusibingelela. Nkosea mina 1 bengithi 1 sengisho ukuthi okokuqala ave nginganayo lento abathi i-disrespect nginalento abathi respect ngithatha leli thuba leli lokuxolisa ngapha kuphethi kwakwamtheni hayi yena yedwa phela futhi angithi manje bona bonke abantu abakhona on behalf of ufana lo wakadizili mina kodwa nguvuyo but on behalf of mfana lona
uDiesel angidlulisa ukuxolisa nesibingelela ngithi sanibona niyaphila. I hope niyaphila into right go mind is health is happy asifuthiswanga namhlanje emsebenzini which is a good thing. So sisebenza kahle siyaphila. Sawubona Sithando. Sawubona Sithando uyaphila. Ngicabanga sengenze kahle kakhulu masengenze kanje. NoSithando bethenga imbingelelo Sithando sawubona. Kanti sesi right manje sesi right. Asikwazi ukuthi usi right bengakasho salinde feedback yakhe. Ukuxolisa kusho ukuthi usuxoleliwe futhi. Kusho nje Cha, kazi. Kuba ukuthi liyamukeleka enoxolo nje. Alizowamukeleka. Sengibingelelile ngalungisa amaphutha. Seshilo sesipholile ukuthi nje thatha Mr Diesel. Hayi bonjalo ngiyayiphuza nje. Kamadlule sanibona bo malume. Uyabingelela malumekazi. Hayibo. Uhephu malume. Usethola umalumekazi akabambe Qamba kuma. manje bani? Ayingoma ekhona. Ingoma ekhona. Awuyazi jam. Oh well then. Awuyazi phela iseso dog. Awu. Akayazi. Iseso akayazi. Sithanda kithi mina ima phela. Oh usithanda ke. Ngathi usithanda. Apology yakho ifika kahle kuyena enhlizweni yabo lonto. Oh uya accept this time. Noma engashongo but ngazi ukuthi ifika kahle. Uthi Uthi nje ima phela kusho ukuthi lokho osukushilo wena is enough njalo. oh. Ngiyajabula. Uyajabula kumfoka Diesel wesithandwa. And now nje sesizokubona ku Fast and Furious maduzane nje. Lokuchitha la. Awu yini ungabi namahloni njalo. Ungabi italente lakho leli dog. Hey bafethu. Lalelani. Laphana eMasgrave center la eMasgrave kune display esinayo laphana esadinga khona nje lashiya imoto lapha. So if ukhona la eThekwini noma eduze naseMasgrave free uthambe laphana mfethu kwe second floor. Kune display laphana omoda enjeku omoda namajeku. So bakhona njengamanje ufune imibuzo ufisa ukuyibuza so ungasondelela ngakhona uthi uvakasha nje uyobona lezi imoto ezibeke lapha. Ukuthi kanjani ngicabanga ukuthi information ebalekile leyo. So nivakashe lapha eMasgrave Center if nje uya Pick n Pay noma uyapha udlule nje lapho uqalaza khona mhlawumbe into ongayibona ongayithanda lapha eMasgrave. So sikhona display lapha esobala lebona imoto Cricket. ubalo dlala ibhola Banja yami. khombe bani mimi aze ngikhulume phambi kwabantu ukhombe banja Angaze kukhombe manje. Ngoba ibasketball awukaze wayezama. vele Shuthi yona. Hawu kanti sikhuluma kanjani? Ngishona ngomlomo wakho. Why kumele ngiphinde Oh dog? isho ngithi Why kumele ngiphinde? ukhuluma noKim wakhuluma nami. Why kumele ngiphinde? Uza ngiyo. Wena ungizanga. Ngizwanga. Hawu mfethu la ukwenza inkinga zakho beyezami nje yami. Awukwazi ukwenza lokho. Usho ngilungisa inkinga zami mina. Nje Alright. uphakathi nangathi usumsephi umlefu. Nanga umfowabo umlefu. Ubuza bani? Uzwile nje. Ngeke ngibuze engazwanga. Kuthiwa ngibuze la nje mthi. Why prefer pick akhe yakho phephu. Yabani. Eyakho dog. Why ngakuphuphula kanjani? Awugcwele mfethu ngoprefer picture people. Mang lost baba. Ulost nje yami. Awumchazele umlefu. So kwenzakalani? Kahle kahle une profile picture yakho vimele ngabe phepha because justice for women bonke laba reshwa zonke lezo zinto ngomhla 21 kuzobe kunemarch. Ubonke kanjalo so that is why like usupport abantu besimame kahle njengomfaka istilonto sami Wena yakho injani manje profile? bengifakile kwi WhatsApp Asikhulumele imanje, asikhulumele imanje kenye. So inhloso ye people profile pic yokusupporta ini ke? abantu besifazane for laba abareshwa nezingane abo konke lokho nje into kanjalo kahle Abantu abareshwa nengane. for justice for ubulungiswa for bona labangazange basukunywe into Justice kanjalo for ubulungiswa mfethu. Ngiyakuza. Man, so ukufaka iprofile pic uyatshengisa uyazwelana nabo uyabasupporta like kuthiwa akushintshwa kube phepha lonke indawo yabo. kusho bani?
Uthi asishintshe like ngiserious dog. Usho wenza asishintshe. Like into etrendanga nje mfethu le. Khona distembe esiphumile Okay, trend. Yes. Anogibela izitimela njalo manje itrend vele izokushiya. Musagibela izitimela ke vele kahle. Athatha lo. Athatha lo. Ngoba mina bengiyintandane uVasini wami ngoshiya endlini sengifele icala. Ngaze kumntandane mngena ngapha njalo. uVasini wami uhlala endlini uVasini wami. Sikhuluma ngezitimela la njalo. Kanti hayi vele nginawo umngane osenza wa-Trustnet so manje vele bethu ngiyaphika. Nawu anele mfethu uthi uyabonga wazochaza kahle mfethu. Awu Mshele. sengiyashela futhi. Awu phela awukazi ukuthi angachaza kahle nje bese ngamshele mfethu. Awukazi Khuluma naye. ungaplash ehlisa umoya. No, bengishela mamthembu nje ngizothini manje wani. Usephumile nomthembu awu. Ane sponsor uyitholanga. Ukhona mamthembu la kuneshow. Awu ipad. Hayi ipande. Asithembu ukuthi Abuye wani application. Hlala kakhulu. ngiyangishaya ngepani. Asithembu ukuthi wani. Phezu kwakhe. Nangu simphile. Hayi man, hayi simphile. Nanisa mfethu. Anele yaw anele. Yabona anele. Hawu ngeke mfethu hayi khohlwa mfethu. Ngeke uthi uqala nje ukushela uthi nje uyabona. Hayi ngeke ke la mfethu. Cha nangu phela uthe ubani usembe uthe ngichaze kahle. Hey sengigeje unkosikazi wami lapha. Nangu khona yabo mamthembu yabo ukhona mamthembu. Cishe wangiqhatha nomamthembu ngisho ukuthi ukhona mamthembu. Nomamthembu naye. Buka cishe. Uma Mthembu nakanalo iqiniso akazesho ukuthi uyaqoma noma kanjani azesho lutho. Bucishe buka uthi it's over manje. Mamthembu awucacise ushilo ukemi ukuthi ufuna ukuyovusa umuzwa kuba empendle. So ngabe uyamsiza noma uyamsiza ungavalela abanye ikhala mfethu musu block. Good. Uzophendula semlinde. Simlinde. Yazi. Aphendule phela. Uhlala phela wena kulokhuzana kancane. No, Just in case. Usuqhatha enye intwana wena uyilahlisa ngomuzi. Cha ngenza ukuthi just in case. Ave qhatha Ufuna uvusa umuzwa owodwa vele. Ufuna umuzwa owodwa vele. hayi ngifuna wodwa yibo. Imaka Unanga ngidapa. This handsome fellow here. Ishamonga ngathi kubambela kahle Shamonga boy. Chris Brown izanayo ke boy. Introduction. Breezy Weezy. was a Chris dog. Ungaplash, ehlisa umoya. Phatha ngokuthi abekho labantu. Ngabuka ama comment yami. Usanda kufika akakhomentwa ngawe. Akakhomentwa ngawe njalo. Usanda kufika. Okay, hi everyone. My name is Ubongothando Ngambili, aka Chris Brown, as they say. True, Puffy. Buffy, Snoop Dogg. Nick Buffett, take Big Zone. But ngiyathemba ukuthi niyaphila nonke. Hayi uBig Zulu one manje. Boybo. Awu yini mfethu? Support local artist mfethu. Uthi nje mamthembu mole futhi ngowakhe. Hayi no ngithathiwe mina ngithathe. Thi wena umolefe. Umolefe. No. Hayi mina bazokubuza nawe yazi. Umolefe usengowami. Baneze chance. Oh, hands Yo, yes, Breezy. Yo, what's up, Chris? Type shit. Yo, speak to the man. Ngokusika nje ishiya bafese nguChris Brown. Yeah, speak to them, man. What the hell, man? That girl, come on now, man. What's up? What's up with you, man? Chris Breezy. Shaya ama dance moves. Brown Caesar kuwe futhi. Awushayi nene boy, ushayi reverse lap. Yenza lapha boy, yo. Don't wake me up. Whoa. Come on, man. Yo, man. What the hell? When's that done, man? Vin Diesel. Yes, this is Vin Diesel. This is Vin Diesel. Come down, See, Diesel. this is Vin Diesel. He literally looks like Vin Diesel. Like literally, guys. He literally looks like Vin Diesel. Sengumfukeng manje phela kade ayini ngempela ngingakho umfukeng. Hayi bomlife Anilande lo mjida dog yami lo. Isikamlanda ngalazi phela yasikade. Ngilandeni dog. No. Hayi mlande Instead of Vin Diesel, I'll buy you a Corona. Don't worry. Like I'll literally buy you a Corona. Don't worry. After work though. I don't drink Work Corona. premises. No. Phuza Corona. Corona. Hayi Corona. Corona. It's Corona. Yeah, ngiphuza utshwala mina. Uyaphuza utshwala wena uyasela wena. Hayi ngiphuza utshwala mina. A South African version of Ophuza Vin imbambo, Diesel. nanga umuntu ophuza ijuba la, phethe phone.
ubani ke uyiphethe nje ifoni Unamhamba. and umuntu ophuza imbambo ubonakala ebusweni woza Tshela ukuthi hayi okay. Ngeke mfana yamgosa ngeke mfana. Ya phela yini ophuza imbambo lephuza ijuba. Kwa umuntu ophuza isuno nje. Hayi. hayi isizulu Kodwa. sokujuice Manje. ijuice kuwesizulu Nangu khona nangu one day uzothenga imoto manje la. wandile pull through Uphila nobedla dog yamohlisa ngejuba la. Akwenzeki njalo. Ngisho nga base comment sakhe manje ufica lona. We have hayi ijuba li every healthy vets yabo Yeah. li healthy ijuba sensational. It is very much healthy. Hayi Chris, awukhuphuke nesingesi sakho nje ahambe kuzwa kahle. Athi ngikusiza mina. Well, Yeah. what your Sensational. sensational. It is One thing I do for you, girl. Wefaku. And I know. Nangu maphila philani what are they saying? Like nangu nokwanda mhlongo lapha wefaku ngazuthi usukwenze kwenzeka Elaningi. sasingomalume lapho sobaba wezingane. Oh, baba wezingane. Oh, ubafo lovely. lona othathiwe udlalela yipi i-team ngathi ngiyadideka webafowethu ubhuti lona othathiwe hey awuyichazela Oh, mina. Wena uthathiwe wena? Mina ngithathiwe. Oh usho njalo Usho njalo. oh hayi Ngithathiwe bafethu. khuluma asihlale kwi-team ke manje Okweteam. Mina oh bafethu. okay dlalela noma yipi Mina. awukamnika ithuba phela wena cha mina phela kunzima Hayi, Number mnika seven, ithuba number sapasa seven. angithi supposed to Udlala say indawo number angithi. angithi supposed to say number manje confuse Unumber. Unumber 7. funa ifoni yakho mina ngimuzi nomtshitha la Dlala phambili number 7. funa ifoni yakho manje Eyiphi le number le edlala So right. konje? center back ngeke kushuthi Yeah, cancel okungcono center back noma left. mana phela why phethu ubhala isay manje udlalela yiphi team Oh, Barcelona. Ngisho bengaveli kahle ngithi uyayibona ukhulu okhomba ngaso isandla kumele achaze dog Khona ngempela into futhi engayisho manje shona ukuthi udlalela iphi team wena hayi mina nje mfowethu ngidla obhontshisi ngidla amathanga uyabo yona team engikuyo leyo oh chocolate ubani indoda yakho we-queen oh chocolate nje cha into enoshukela nje ngiyithanda ngaphandle kwekheke ikheke kuphela ke ngiyangilidle hayi la chocolate god hayi la chocolate lela dulidla la sidwe kanti bokolana hayi lutho ngazi chocolate ngine allergy yawo hayi ngalidla yakhe la chocolate man mina ngidlela nje ama veg le vanilla ngisho Vanilla, chocolate, black forest, mina ema fruitini mfethu caramel. ema fruitini ngithanda ipentshisi mfethu yabona ipentshisi dog Peaches. ipentshisi wena Zinclair Yabo, Zinclair oh, ya any unentombi fruit yakhe lo athi lona bethu unentombi le athathiwe le athi ubana nama pink lips qala la No. ngempela sibuka nemlomo asiwazi kuyenza le nto le si straight dog sakulate ja ususibukile wena ayikapakile Oh, manje wena Mbuke la efonini yabo. dakhulunywa nawe ngazuthi uma le futhi wena nama pink lips so Hayi, ke mina uthathiwe exclamation mark uthathiwe ya uthathiwe wena awuthathiwe mina ukuthatha cha ngithathiwe kakhulu ya ufana njengayo ubhuti lo noma Just for this singafani no mamthembu mina thatha umamthembu. oh sitho mamthembi imislima la Uvik phela unga. mina nifonyeni futhi ngihambe la usulungile phela nangu queen nayi hayi mina ngithathiwe mina Nawu. wenzani wenzani awukwazi Sikamtshela khona la, sikamtshela. ya uyakwazi ukushela angikwazi uyakwazi ukushela ngikwazi lapho uzofunda namhlanje hayi angikwazi ukushela mina ngagcina iprimary ukushela angakhona queen aluyishona bakithi ngangitshela umuntu ukuthi ngiyamthanda mina sazane kangcono. Shela phela. nakho hlala phezu kwa queen mfethu wafucula manje ubhekisa phela ngoba ushona queen awucula uphethisa ifoni bheka so Chris White wena mzungu wena so ufuna ifoni yakho mfethu ufuna ifoni yakho manje kusenganza kwethu ke nangokumadle kusefuna ifoni yakho angazi benginezela mina uzophinda ngiphoce futhi Umadleka phethu umkhwephantini lo. ukhwepho umadleka lona Umkhwepha umadleka le neli dread lakhe leli. kundi dread mina I-dread eliyimob. pakela nje si1 kundi dread uselonke Susa nje yonke Imeza ko 15,000. Ayibuye. Ayibo. uqhumeza ku 15,000 phansi Madleka. donse ngale dread Uva madleka. Susibuca ifoni phethu. Iblem khwephantini.
Ah, lo mkhwepha lo. Lo mkhwepha customer uthatha inhamba. Abathi siyochithana. Ngobutshwala nebungijikele. No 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 no. Shoba fans, great match. Ngikhuluma nabantu namhlanje. Uchuzi. Sishuthi mhla 22. Sinjalo PC ezingana eDebeni. Ushuthi esiqede ngegoli so